Mabili amaphoyisa omkhandlu we-JMPD abesemotweni khathi kwehla umshophi. Kwabashonile kubalwa nosomatekisi wenhlangano yamatekisi iWATA. Lesi sigameko senzeke ngesikhathi imoto yamaphoyisa iphume endleleni khathi ivika imoto engamanga lapho kufanele ime khona idedele ezinye i-stop sign. Our officers responded to complaints of the route being closed off to traffic and due to the taxi operators. And from the preliminary information that we have received is that 5 individuals have been involved within this incident. Kulesi sigameko kulimale abantu abayisikhombisa kwashona ababili. Kushone nomunye owesifazane uNkele Damarius Hube oneminyaka engama-49. Before sifike eBhaga washonela phakathi eambulanceni. Mase ngabuza ukuthi yini inkinga. Bathi ubleedele ngaphakathi. Okubangwayo umyalezo wenkantolo ngalomzila. Icourt njoba iruling ukuthi funeka sisebenze futhi nathi ithi singayixoshi nanduwe until arbitration. Ithi uGP wathatha isinqumo wrong because saku arbitration bengafanele ethathe lesinqumo. Then isibangele masivuka namhlanje kuseni inanduwe nodriver bawo bafimba imoto bablock umgwaqo. No asivumi leyo. Kodwa oqala nje le court order yakhona kuningi okusolakalayo ngayo. uWilson lo khiphe le court order le judge sibona ngathi lenze okukhulu ubugebengu noqophololo elibenze phakathi kwalento. Kusenjalo kuthunjwe kwaphangwa umshayeli wenhlangano yamatekisi iWATA namhlanje ekseni. Abekwa phakathi nendawo mangibekwa phakathi nendawo kwangenwa yedwa la kwangenwa yedwa ngemuva. Uma bengena ngemuva bayiphendula imoto kwayibona abayidriver bahamba nami uma behamba masamba la endleleni bathatha ifoni bafuna imali bathi ngisebenze emalini akuzi imali mase beyithathile imali ngihamba ngiyashawa ke la endleleni. Amaphoyisa omkhandlu waseGoli aqinisekisile ukuthi azophenya icala lokubulala ngokungenhloso kulandela lesigameko. Kusenjalo amaphoyisa iSAPS anxusa labo abezwe ukuqhuma kwezibhamu ukuba beze nganeno. Ezindabeni zethu kumzansi wethu ngingunqobile Madlala ngibika ngiseGoli.